Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Zaphinde zasha futhi zaphinde zakhala sekunjalo enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga kuphina kuphile kufinyelela khona iphimbo lika MC Pholobas. Ngiyakhuleka sanibonani molweni Dumelang Mponjoti Matekwana Dimasheroni yenda absheni suka enhla isezantsi hlangothi zonke zomhlaba sanibonani. uMC Pholobas unibingelela ke ngegiye eliphezulu lokuzwakalisa ukukhulu ukubonga kubona bonke abantu baseningizimu Afrika, abantu baseSwatini kanye nabantu aba-overseas esibaposela ukusa nokuhlwa sibhizi nje nezinto zabo sibathumelela zona. Ngeke ngahlaba ikhwela ke ngathi ake kushaya umhla ka-18 March ilanga ekwafika ngalo lo mfana ekuthiwa MC Pholobas ishide limhlophe. Kuba ukuthi wena impilo yakho isike yaba nenhlansi noma ibe noguquko okuthile okwehlile noma okwenzakalile ezintweni ezinhle ezizifiso zakho noma ezintweni ezinhle ekuyizona ophokophele kuzo. Ngizothi ke ngabe use Eastern Cape, use North West, use Free State, use Mpumalanga, ulapha eGoli, use KZN, ulapha ko Orange Farm, ko Bushbuckridge, ulapha yana ko ikuphi lapha khona le ndawo lengiyithanda ngendlela ePiet Retief, noma ula nje ko Newcastle naba ko Harrismith, noma ula PMB Pietermaritzburg, noma ulapha ko Davidton, ulapha ko George Gogh, noma ulapha yana eDenver, wonke nje ama hostela ula eThokoza ngiyakubona lapha eKK, ukhona lapha eGlibs, noma ukhona lapha eJacobs, noma wena kahle kahle la ukhona ula kaMashu nje uyabona einsizweni naseyintombini. Ngithi kulabo abantu ama domestic workers mhlawumbe uyasebenza ekhaya lomlungu thizeni njengocleaner, mhlawumbe wena ubheka ingadi, mhlawumbe wena ubheka ingaphakathi lomuzi, unakekela izingane zakhona, unakekela ungcolo okuthile. Ngizothi kuwena sengikulamlele izinto zakho seyicacile uma nje uyingxenye yalabo bantu abathe 0790453446. Ngidlule kulabo bantu ngize kubantu abathi siphethe ifoni sibuka uSuperbet, sibuka uLionBet, sibuka yonke lento ekubhejwa kuyona. Thina abanye size sinyathele size siyofika lapha ekutofwa khona imishini eCasino. Siyayibona inhlanhla ikhona kodwa ayichuma iyiphambili. Ngithi nina senginilamlele especially laba abangithintile ku 0790453446. Inhlanhla isikhona. Uyothi ushaya umhla ka-18 enyangeni kaMarch wena yakhe into yobibalwa nabaningi ngensipho nje kaMgabe noMandela kuphela. Insipho nje suke siyiphethe, insipho ebukeka kanje uyabona, insipho kaMgabe noMandela enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga komncane nomdala. Phendula izifiso zakho ngokuthola uMgabe noMandela. Le nsipho yenza izimanga empilweni zabantu. Sikhuluma ngonesi, sikhuluma ngamaphoyisa. Ake ngiqale ngene esiphoyiseni. Lapha esiphoyiseni ngani zakwethu imali eholwayo kuyiqiniso elimsulwa ukuthi ayifani nomsebenzi wabo, ayenele. Abanye bangena bengahlosanga ganga futhi asikukhuthazi lokho, kodwa sikwazi ukuthi sithi kubona banqaba imali yedrink ikhamukela. Ngithi ke mina kusukela namhlanje wena ozobe usebenzisa uMgabe noMandela mawuyiphoyisa ungakathethi ungakashunqa ungakenzi lutho, umuntu akaqaqe uwallet wakhe awuvule, mase uvulile uwallet wakhe amanagqebeze ethi nakhu umuntu omdala singabe sisakhuluma kakhulu ungakasho lutho. Sengaba uweke oyizithimlelayo uthi hayi angiyifuni, noma uthi hayi beka ngapha ubuyisoconga uyifaka endaweni thizeni. Ngamanye amazwi alikho iphoyisa engifuna ukuthi lisebenzise uMgabe noMandela licela ibribe, kodwa ucode drink amaphoyisa awawuthole through lengilosi yesibani senkazimulo yensipho kaMgabe noMandela ukuthi wena into enemali phakathi manje uphenduka umagnet izinamathelele yona kuwena. Nakonesi ngokunjalo lesi siguli sinayo yonke inhlobo yemali wasinakekela day 1 kuze kube namhlanje sesiyaphuma asakushisho nanothip ukuthi ngiyabonga ngani yabantu wazi wanginakekela kahle kade ngafika la nginenkinga ungayiyele etoilet, ngafika lana nginenkinga ya 1 no 2 no 3 kodwa unginakekele kahle, awukazi ukuncinza, awukazi ungishaya, awukazi
ungithethise awukazi ungihlulele unginakekele kahle kube khona leyo tip nje ongakwazi ukuthi ufake full tank ngawo unesi ngikhuluma ngabantu abafana nothishela ngani kwethu umsebenzi eniwenzayo umqoka kakhulu uyadinga ukuthi mawufika esikoleni ukuqonda ukuthi nalezi ikhundlane engathi ishu kodwa ezithi shu ezibangwayo wena umphakathi noma abazali beingane kanye nale governing board esikhandiwe nalo principal akube lula ukubona ukuthi uyakudeserve and mawube late musu ukuthethisiswa kwengane hlonipheka ube nesithunzi lapho ufika khona kunamafowethu nodadewethu abasebenza ezimayini ngiyafisa ukuyikhuluma indaba yabo ukuthi nani eseningithintile ku 079 04 53446 impendulo zalokho ebenikufisa senikutholile yazi kunomshini o-operator umuntu lapha emayini ongenaso isituco naso wena kodwa ukwazi ukunyuselwa lapha ngoba kunesidinyana nje onaso umgabe noMandela ukulahle eceleni konke lokho kuusizi ulahle konke eceleni lokho kuyisidina namabhadi namashwa bese uyaphakama ungene kulomshini ofunayo ungene kule position oyifunayo ngithi kosomatekisi bonke bafowethu kuyiqinisela imsulu ukuthi akufuneki nihambe nilayisha noma ikuphi kodwa ngeke sithi umuntu ngoba usela endleleni asimnyeka adliwe izinja noma adliwe izigebengu fanele umthathe mase ubanjiwe ke ngephuthi lama security agadayo umsebenzi wenu futhi angingabe ukuthi imoto yakhe siyabanjwa ngikhuluma kakhulu nomuntu weUber ngikhuluma kakhulu nomuntu ohamba ngemeter taxi ngikhuluma kakhulu nomuntu ohamba ngeTaxify laba abantu abahambe becosha abantu angingabi lula ukuthi uthatheke kancane usuyathethisa usushawa ngeimpama usekufunakala imali engaka hlala uyithola lento yashwele yoxolo ukuthi hayi mfowethu ungaphindi ulayishe la baleka 0790453446 sidiliza amadimoni sidiliza izitha sidiliza abathakathi sidiliza inhlupheko sidiliza konke okumendleleni yakho ukuthi ukwazi ukuphumelela lalela ke siyayikhanda inhlanhla ngalensipho into zakho icace iphakame idlondlobale zihlahlambe zibe zinhle nawe la ufika khona uthandeke abantu nje bekubheka bethi hayi umfoka bani lona hayi wazwageza wazwamuhle wazwayinsizwa hayi no insizwe engayethemba le kube lula ukunikezwa even ichance kube lula ukunikezwa itask kube lula ukunikezwa umsebenzi nezincomo nehlombe la ufika khona ake ube umhlonishwa ngokwanele into yakhe ingalokho njalo wena yaba nokuthi kuthiwa ayikoda lona yabona nikezwe ichance nawe uzame ngcono ukuthi uyahluleka kulomsebenzi abebexoshe kuona geza ngoMagdela noMgabe uhambe uyothi mlungu wami uyithobe le yami ngilo sihamba nokuyithoba phakathi uthi ngikhuluma nje ulimi lumhlophe angisaliphathele ingane zami ziyayibhonqa sikhuluma ngicela ungibuyisele emsebenzini usugeze ngalomgabe wageza ngoMandela na kanjani uzobuyela emsebenzini kunamacala obhekene nawo ngaba amacala ezondlo ngaba amacala ezinto ezincane mhlambe lapha imbuzi ekade zidla ukudla kwamakhelwane wakho icala lasenkantolo noma icala lasemsebenzini noma icala lasenkantolo ephakeme wena okwakho ukuthi 079 0453 enhla nasezantsi kuloyo othi mina ngiyahlupheka kuloyo othi mina ngihlwempu kuloyo othi mina ngithathe entweni kuloyo othi mina ngiswele isona isikhathi sokuthi ake uqale wenza into encane ncane kakhulu lento engikwenzisa yona manje ngithi noma umuphi umuntu onemali yokuposa onemali engango 200 rand ngishayele njengamanje 0790453446 insipho kaMgabe ngizokunika yona mahala ngikunikeza uMandela wakho nje mahala free wena okwakho ukuthi uthumele only 200 rand wokuthi ngikwazi ukukuposela insipho yakho ngoba inyanga engizalwa ngayo le inyanga engithola izipho kakhulu ngayo le inyanga engingayenzi lo sikangako kuyo le ngoba abantu basuke bencoma betusa lolu suku la ngomhla ka18 lifana nomkhosi wezibongo lapha kuMC Pholobasi ingakho ngithi uyazazi awusebenze esigodlweni sakho nawe uthatha uMgabe noMandela ukuyibhucungule ngawo uthi uthinta umuthi wakho su clean uyazazi ukuthi kuleli ibandla lakho sekukhona abafana nje abamane bebholofithe bayahlula sekuthandwa bona wena unesidinyana vela ukwazi kwabholofitha kodwa ubuthi umholi webandla thatha uMgabe uthatha uMandela uhlamba umzimba wakho sine iteji ke nakuona uMgabe noMandela zihlukile ngiyokuchazela masungifonela kodwa umehluko ukuthi uMgabe noMandela insipho nje umehluka amandla atshalwe kuyo ingakho ngithi isho unganginiki iprotex yakho noma unginikeze ilux yakho noma unginikeze isavlon yakho noma unginikeze iditholi yakho nayo ngakwazi ukuyenza ibe namandla afana nalawo ensipho kodwa le nsipho ngiyithathela phezulu ngoba isakhiwo sayo sincike kumuntu ongasayisa nhlobo esikhathini bese ngifaka lamandla engafundiswa wona insizwa yaseEngland uMr Chronic Smith kanye nensizwa yaseGhana uMr Gazenga
It's about time. 079 0453 446. Sithatha into yakho soyigcina kahle endaweni thizeni icollect imoya enamandla izinto zakho icace. Le moya eyidalwa zase-Afrika ezinemoya ehlambulukile yokuphumelelisa abantu. Ube ne-connection e-direct nethongo lakho, ube ne-correction e-direct nengilosi yakho, ube ne-connection e-direct with anything ebheka impilo yakho. Imali uyibona ihlale. Lento yokuphelelwa imali ayiphele manje. Lento yokuswela ayiphele. Lento yokwelamba ayiphele. Lento yokufelwa izinto ayiphele. Lento yokuthi phatha wena uxabana nabantu ayiphele. Asikubona uba nemali. Asikubona udlondlobala. Asikubona ukukhula ngokomsebenzi owenzayo. 07904553 phuthuma ngoba ngizosivala lesi special. Futhi angazi ngisho la ukuthi special ngizovala lo musa lo. Wena uthumela imali yokuposelwa kuphela. Angikukhumbuza ukuthi lensipho imalini. Lensipho ingu 1000 rand. Mawubona labo plastic ke. Kunempahla umuntu la. Kunempahla umuntu la. Kunempahla umuntu la. Yabona? Impahla zabantu lezi. Impahla zabantu lezi. Yabona? Impahla zabantu lezi. Impahla zabantu lezi asebeyithathile. Zonke lezi ezinye uyayibona ukuthi ayikakavalwa zizovalwa yaze kabani Nkosi yami ngayididanisa. Impahla yomuntu le. Uyayibona? Impahla zabantu lezi. Njengoba ubona nje uyabona? Impahla zabantu lezi. 079 0453 446. Impahla zabantu lezi. Zonke lezi impahla zabantu. Niyabona? Zonke lezi impahla zabantu lezi. Nawe ke ngithembe kube kanye impilo yakho ayisobuya ifane. Okwakho ukuthi ungithinte ku 079 0453 446 uthole yakhe insipho ifika ikwenzela umehluko. Ngicela ukuphetha ke ngeindaba ezimnandi neindaba ezinkulu. Indaba ezinkulu abantu bangicelile bathi Mapholoba siyazi ukuthi kunovaselina kaMgabe noMandela. Nawo sicela ukuthi uyise kwispecial. Ngathi kuzoba nzima zonke izinto sezikwispecial. Kodwa ngoba niyawazi ukuthi uyi1000 rand noma umuphi umuntu ofuna ngizomnikeza ngo500 rand. Angayifaki imali yokuposa. Imali yokuposa ungayifaki ngizokunikeza uvaselina wakho ngo500 rand. Kumqoko ukuthi ube nazo zonke lezi zinto engihleze ngizisho. Ziyayiphendula impilo yomuntu. Kunabanye ke abacelile ukuthi babesalile bona kade kuphuma inkwali yemali. Inkwali yemali lesaba u7500 engangininunusele ngayo iqale ku3500. Wonke umuntu ofuna inkwali yemali ngizomnikeza ngo1.5 amafutha alekelela kakhulu ezintweni ezithinta imali. Isikakhulukazi kubantu abama-hustlers, abamaphanta, abazamayo. Ngizothi ke enhla nasezantsi abafuna lamafutha ka7.5 bazowathola ngo1000. Ngithe 1000 noma 1.5. Yeah, ngizobanikeza wona angibaningi nge1000 kulungile. Cishe bengithe 1.5 kodwa. Ngizobanikeza nge1000 kuphela. So ngizothi ke isikhathi sakho lesi sokuthi uthole inkwali yemali nge1000, uthole uvaselina ngo500 bese uthola uMgabe noMandela insipho ongayithanda leyo uthole lo yitholayo uyisebenzise. Ngithe yona uthumela only 200 rand siyakuposela. Kubantu akade bekhalela insila yemali. Insila yemali niyayazi imali yayo u3.5. Insila yemali u3.5. Kodwa ngizoninikeza nonke ngo500 rand. Sinensila yemali ngo500 rand, inkwali yemali nge1000 rand, uvaselina nge1000 nge500 rand. Vaselina 500 rand, inkwali yemali 1000 rand, insila yemali sikunikeze yona futhi ngamalini nge500 rand. Ngale kwalokho wena okwakho zama ongangamandla akho. Zama othi ufuna kufika umhla ka18 izinto zakho ezicacile. Siyaposa njengoba sikhuluma, asimile. Siyasebenza njengoba sikhuluma, asimile. 0790453446 ngiyaphinda 0790453446. Thola uMgabe, thola uMandela, 200 rand kuphela imali yokuposa. Ngale kwalokho thola uvaselina kaMandela noMgabe uthola ngo500 rand eyokuposa ungayifaki. Ngale kwalokho thola inkwali yemali nge1000 rand iyokuposa ungayifaki. Ngale kwalokho thola suka madoda bafowethu. Thola ngo500 rand nje, ngo500 rand. Ngo500 rand insila yemali impushana nje leyana. Abantu bayigezela ngayo left right. Angifuni ukusho okuningi. Asibonane kwivideo elandelayo. Love you all, ngiyanithanda. Thank you.